Khona-ke obuzile la wathi-ke kuchaza ukuthini ukuphupha amaqanda? Ngizophendula-ke amaphupho ngamaqanda. Uma-ke uphupha ukuthi-ke udla amaqanda, kusho ukuthi-ke uzoba nempumelelo emsebenzini noma-ke esikoleni. Kodwa-ke uma amaqanda ebolile, kusho ukuthi-ke kuzoba nenkathazo enkulu-ke empilweni yakho. Leli phupho-ke lamaqanda singalihlukanisa-ke ngezindlela ezimbili. Eyokuqala, uma-ke kuwukuthi-ke uphupha amaqanda afile, lokho-ke kusho ukuthi ukungaphumeleli kulokhu okwenzayo noma-ke ubuhlose ukuqala ukukwenza. Kungaba-ke ngokwemfundo noma ngokomsebenzi noma okwebhizinisi, uthando, njalo njalo. Ukuphupha-ke amaqanda afile noma-ke asechamisele, lokho-ke kusho-ke ukuphumelela kulowo.